Haleluya. Kulesi sikhathi ubuka konke esekwenzakele empilweni yakhe. Haleluya. Uyabuka ukuthi ngikhafulelwe, uyabuka ukuthi ngishayiwe, uyabuka ukuthi ngichwele ngichwele umchele, uphusheliwe enhlokweni yami, chelo nameva. Haleluya. Uyalibuka nalegazi elichithekayo, uyabuka ukuthi nezandla zami ziphotshoziwe, uyabuka ukuthi ehlangothini ngihlangisha ngiphotshoziwe. Haleluya. Uyabuka ukuthi nezinyawo ziphotshoziwe. Haleluya. Ziphotshozelwa ukuba kupheleliswe icebo likaJehova. Haleluya. Kupheleliswe inkonzo yomuntu ukuthi abuyise abuyelane noThixo. Haleluya. Sekwenzeke konke. Lithi izwi lenkosi wacela wathi ngomile. Haleluya. Babe sebamnikeza uviniga. Haleluya. Haleluya. E, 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 eceda lokho. Haleluya, edlulisa konke. Haleluya, edlulisa lobo buhlungu, edlulisa konke, ethwele isono. Haleluya, ethwele konke besiyikho singakazani na. Ubheka konke adlule kukho. Uthi hayi kufeziwe. Haleluya. Uthi hayi kufeziwe. Kunomhlabelelo wawuhlatshelelwa kudala uthi he paid the debt I could not pay. Haleluya. Haleluya. Wabhadala isikwelede ebengekhe ngeke ngakhona ukusibhadala. Haleluya. Wasibhadalela mina ukuze mina haleluya ngiphile sengibhadalelwe. Haleluya. uNkulunkulu omusa sibusise. Uthi kufeziwe. Uthi baba ngikwenzile konke bekufuneka ngizokwenza. Uthi baba nginikelile ngegazi lami ukuthi lohlenga umuntu. Haleluya. Uthi baba nginikelile ngenyama yami ukuthi idatshulwe. Haleluya. Ngifezile uNkulunkulu konke bongithumele kona ezweni. Haleluya. Uthi baba ngifeze konke. Haleluya. Uthi manje sekulesikhathi sokuthi ngiwaphimisele lawa mazwi. Ngikhuluma nobaba ubaba wami uNkulunkulu. Ngithi uNkulunkulu ngifezile. Amen. Haleluya. Uthi uNkulunkulu ngikhokhile. Haleluya. Ngikhokhile. Haleluya. Intengo yokubathenga. Uthi uNkulunkulu ngibalandile ngegazi lami. Uthi uNkulunkulu baphilisiwe ngemivimbo nengishayo yona. Haleluya. Uthi uNkulunkulu babuyisene nawe ngegazi lami. Haleluya. Ngalamanxeba enginawo babuyisene nawe. Uthi wayebona ukuthi konke sekakwenzile. Haleluya. E-expecta noma ebheka umuntu ukuthi umuntu uyobuyela naye, uyobuyelana noNkulunkulu, uyobuyelana naye. Haleluya. Ebheke ukuthi umuntu uyoflathela lezono yena akuzo manje. Haleluya. Ngenxa yethu. Haleluya. uJesu bekabheke ukuthi bazalwane njengoba athi kufeziwe ukuthi wonke umuntu osemhlabeni uyosindiswa. Ngoba lithi izwi lenkosi. Haleluya. Uthanda ukuthi bonke abantu basindiswe. Haleluya. So makathi kufeziwe uthi umsebenzi ngiwenzile, uthi price ngiyibhadele. Haleluya. Uyamangala namhlanje uNkulunkulu noma uJesu asezulwini ebheka abantu. Haleluya. Besaphila ngalendlela esiphila ngayo. Haleluya. Sisaphila impilo yokungakholwa, sisaphila impilo yokungamfuni uNkulunkulu, sisaphila impilo yesono. Haleluya. Ngoba yena ukhokhile. Haleluya. Ngoba yena inkonzo uyenzile. Haleluya. Yokulanda umuntu esonweni. Haleluya. Yokukhipha umuntu esonweni. Haleluya. Eseyenzile uexpecta nezulu libheke ukuthi umuntu haleluya abuyisana ahambe impilo aphile impilo yobungcwele. Haleluya. Uma igazi likaJesu lichitheka, ubaba ukhulumile ngegazi ukuthi igazi leli kwakufuneka linindwe kumakotapeni kumagosini. Haleluya. Kwakuyigazi lesilwane. Haleluya. Kodwa leli elachitheka igazi likaJesu bekuyigazi elingenasici. Haleluya. Okumele ligeze umuntu aphile emhlabeni engenasici sesono. Haleluya. Jesu expect ibandla elingenasici, esingenasici, eliyophila ubungcwele, eliyophila intando kaNkulunkulu, ngoba yena iprice uyikhokhile. Haleluya. Izulu liyamangala namhlanje uma sisazivusela onkulunkulu nyana abathile emhlabeni, ngoba ukhona uNkulunkulu okunguNkulunkulu. Haleluya. Okwanikelwa ngenyama yakhe. Haleluya. Khona uNkulunkulu onguNkulunkulu okwanikelwa ngegazi lakhe. ukuthi bonke abayoza kulo bayohlanzwa izono. Haleluya. Athi umhlabelelo, lisusa izono zami, lihlanza inhliziyo. Leli gazi likaJesu athi alisoze laphela amandla, lachitheka 2000 years ago nanamhlanje kufeziwe. Sisahleleni esonweni, sisahleleni ekusigabiseni, sisahleleni ekwenzeni intando yethu. Iprice ibhadeliwe yokuthi senze intando kaNkuluNkulu. Sisahleleni, khokhiwe iprice. Jesu uthi kufeziwe. Haleluya. Nanamhlanje kusesekhona abantu abasathemba kubaprofethi bamanga. Nanamhlanje kusesenabantu abasathemba kuyithixo. Nanamhlanje kusesenabantu abathemba ezangomeni. Kodwa uJesu ale ngesiphambanweni uthi kufeziwe. Uthi inzuzo, i-help yonke abantu bebayidinga emhlabeni sebayitholile. Haleluya. Ukusizakala konke umuntu akudinga ukuphila impilo yasemhlabeni, mina nginguJesu ngikwenzile. Manje umuntu usahleleleni ekuthembeni omunye umuntu? Umuntu usahleleleni ekuzethembeni? Haleluya. Usahleleleni umuntu ekuphileni impilo yamanyala? Kodwa mina ngifezile, kufeziwe. Usahleleleni ungayifuni inkosi? Usahleleleni ungafuni ukumethemba? Haleluya. Uthi umhlabeleli, ngizomethemba njalo. Haleluya, ngoba uyayazi indlela. Mayibonga inkosi. Ngizomethemba njalo ngoba uyayazi indlela. Usahleleleni uzithemba wena na? Akhono uJesu owabethelwa ukuthi thina sithembele kuye. Kufeziwe. Haleluya. Uthe omunye umhlabeleli, sasiyihambi esivumelwaneni esisha. Haleluya. We were foreigners in relation with Israel. We were foreign. Haleluya. To be born again iyangilahlekela kancane. Haleluya. Kodwa uthi manje ngenxa yegazi likaJesu, ngenxa kaJesu ayesiphambanweni, asisezona ihambi. Haleluya. Sesihlanganyela inhlanganyelo kunye noKristu Jesu, singamadodana namadodakazi endlini kaNkuluNkulu. Mayibonga inkosi, ngoba uJesu elenge esiphambanweni wathi kufeziwe. AkusenamGriki, akusena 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 omunye, akusena umuntu ongasindiswa, akusena ya akusena mGriki, akusena lokhu. Kufeziwe, icala likhokhiwe. Usahleleni esonweni? Iprice ibhadaliwe. Usahleleni ekuzethembeni? Likhona ithemba elinguJesu. Usahleleni ekwethembeni abaprofethi bamanga? Likhona ithemba elinguJesu. Kufeziwe, konke kwenziwe. Haleluya. Ukuthi umuntu aphile impilo emhlabeni yokwethembela kuNkulunkulu osezulwini yena yedwa. Mayibonga inkosi. Kufeziwe bazalwane, kufeziwe. Inkonzo iyenziwe, uyenzile inkonzo, wayiphelelisa yokubuyisana nomuntu. uNkulunkulu omusa asibusise.